nayo lona iyahluka ziyaduma uyezwa kuyaqhuma abantu angiduzwa ngendlela wawuzaduma ziduma lapha eSodoma naseGomora zathi wathi angeke sonde angeke sonde ungesondela ufuna ukutshela ukuthi uSimakade ukhole kanjani wafika labathi hey ndoda wamuhle kanjini wena ugcwala inkazimulo ngiyangizwa abahlala lapha nje banephuza face wena wamuhle kangaka wathi hayi lisuka le ngihlukane khona nomalume wami ngize bathi kodwa lapha uma ufika la akwenzeki nje uhambe wedwa sokutholela okusabedlana okufaka isiketshanyana wathi hayi ngitholeleni awulothi usathane ehlakaniphile umkalothi ungamboni ngoba ephenduka isidulu sikaSawuli kwakuyinkuzimalanga eyayidansa emashibhini lo sisi lonyangizwa kwathiwa namusisi wathi uyabheka wathi awuyithamile njalo angaba kwezwa lokhu ngiyamthatha wathi cha ngeke umthathe ungakhiphanga lutho wathatha iy'nkomo zesibusiso iy'nkomo zesibusiso wayithatha wayihambisa zonke wathatha isigebengu saseSodoma saba ngakuye bakunika uforum hlala kuforum bathe basahleli ngifuna uzwe kahle ukuthi uhambe nathi kwazwakala ngilalela le ndoda le inezithe yini yazi nomfundisi iBhayibheli eqondile yahlasela wathunjwa nempahlana kaLothi konke kaLothi naye wathunjwa nonkosazana wakhona wathunjwa wasala uforum ungenayivalo nebhodwe lingekho base bethi kunzima ake sikhuphuke siyoqwatheni siyobuyela uAbraham bakhuphuka bayalapha entabeni bathi umshana wakho uthunjiwe iyamizwa uthunjiwe umshana wakho uAbraham wathi okay kulungile ngizobona ukuthi ngenze njani wathatha phakathi ey'ncekwini zakhe ey'fundisiwe ezo-300 uyohlasela amakhosi ayisihlanu nabantu abangaki 18 fika lapha wabahlasela wabanqoba waqoqa yonke impahla kusho iBhayibheli lapho wayiqoqa yonke impahla wabuya nayo noLothi nonkosikazi wakhe wabuya nayo umebuya ngizweni kahle ngifuna ubhekele indaba yokuthi-ke nawe uJehova ukhona kuze ube nini wahlangana nenkosi yaseSodoma neyaseGomora yathi Abraham nika abantu yebo usho le ndoda nika abantu nazokunikeza ngikuthathele impahla kodwa uAbraham namanga ngeke ukubone uSathane wathi mayisho njalo yayisiphonseka ungafunda leli lesilokubambezela anilifunde manje ngifuna ukubona nanti uhambo fundani uGenesis 14 phela sheshana ngifuna ukusiza loya ukuthi uyahanjwa noJehova noma sekunengene phakathi emgodini
wahlala amadimoni azakha phakathi kodwa uJehova uyahamba nawo. Amen. Genesis 14. Qala kuwani ifunda masinyane. Impi kaKhedelaomere. Kwathi emhleni kaAmrafeli, inkosi yaseShineyari noArioki, inkosi yaseLasare noKhedelaomere, inkosi yaseElam, noTidali, inkosi yezizwe. Bapha impi noBhera, inkosi yaseSodoma, noBirisha, inkosi yaseGomora, noShinabe, inkosi yaseAdima, noShemebhere, inkosi yaseSeboyimi, nenkosi yaseBhela eliyisowari. Bonke laba bahlangana esigodini saseSidim esilulwandle likaSawudi. Yebo. Iminyaka eyishumi. Ufuna uzoya esigodini sani? SikaSawudi. Angithi uhlala ushumayela ngomkalothi waphenduka yini? Awufuna ukwazi ukuthi yini isizathu. Asikho lapho ufunda wena khona engifuna la. Iminyaka eyishumi nambili bamkhonza uKhedelaomere. Kepha ngomnyaka we-13 bahlubuka. Ngomnyaka we-14 kweza uKhedelaomere kanye namakhosi anaye banqoba amaRefa eAshtarothi, Karnaimi, namaZuzi eHam, nama-Eli eShave, Kiriathaimi, namahore entabeni yawo iSeyiri, kwaze kwaba se-Eli Paran ngasehlane. Base bebuyele emva beze eNimishpati eliyiKadeshi, bachitha izwe lonke lama-Amaleki nelama-Amori ayehlala eHasason Tamar. Yaphuma inkosi yaseSodoma nenkosi yaseGomora nenkosi yaseAdima nenkosi yaseSeboyimi nenkosi yaseBhela eliyisowari, bahloma balwa nabo esigodini saseSidimi. Balwa noKhedelaomere, inkosi yaseElam, noTidali, inkosi yezizwe, noAmrafeli, inkosi yaseShineyari, noArioki, inkosi yaseElasare. Amakhosi amane alwa nayisihlanu. Isigodi saseSidim sasigcwele imigodi yeBhitume. Inkosi yaseSodoma neyaseGomora abaleka awela kuyo. Abaseleyo babalekele entabeni. Bathatha yonke impahla zaseSodoma neyaseGomora kanye nako konke ukudla bamuka. Bamthatha noLoti. Bamenze njani? Nomfowabo kaAbrahama. Nobani? noLoti. Indodana yomfowabo kaAbrahama wayehlala eSodoma kanye nempahla yakhe bamuka. Kepha kwezophunyukileyo wamtshela uAbrahama uHebheri ngokuba wayehlala ngasema-Okhini kaMamre um'Amori, umfowabo kaEshkholi nomfowabo kaAnere. Laba babehlangene noAbrahama. Nxa uAbrahama esezwile ukuthi umzalwane wakhe uLoti uthunjiwe, wabuthi ingceku zakhe ezifundisiweyo ebezizelwe endlini yakhe. Lalela kahle. Uthembe ingceke ezinjani? Ezifundisiweyo Endlini kabani? endlini yakhe. Yabona ke la singangena kwenye intshumayelo ngelinye ilanga ayina ukuthi nango 2026 ungalokuthi uze umzalwane wakho uthi ulimele. Yebo. Bese udlulisela indaba kwabanye. Funa balungiselwe ukuqoqa abantu abafundisekile, hayi abagqoka isiketi nje, hayi abezinwele njengoba nawe usenza, Abafundisekile. Funa Wabutha izinceku zakhe ezifundisiweyo ebezizelwe endlini yakhe. Ezingama318. Wabaxosha kwaze kwaba kwaDani. Wazahlukanisa ebusuku ingceku zakhe. Wabahlasela, wabanqoba. Yebo. Wabaxosha. Kwaze wafika eHoba elingasenyakatho kwaseDamaseko. Wabuyisa yonke impahla. Wambuyisa noLoti umzalwane wakhe. Nkosi yami. Nempahla yakhe. Nkosi yami. Nabesifazane nabantu. Yebo. Emva kokubuya kwakhe ekunqobeni uKhedelaomere namakhosi anaye, yaphuma inkosi yaseSodoma
yayi kumhlangabeza esigodini saseshave esisigodi senkosi Iphuma emgodini angithi uma iphuma phi? Ngisho uSathane uphuma phi? Kuyibhethume le. Ibedlani la. Uhlala phi? Mase bona abantu abaphunyukile wenze njani? Ukhona abazophunyuka nje. Baphunyuka inkosi ikhona. Jesus. Funda. Melchizedek inkosi yaseSalema waletha isinkwa newayini. Wayengumpristi kaNkulunkulu phezu konke. Wambusisa wathi uAbrahama makabusiswe uNkulunkulu ophezu konke, umdali wezulu nomhlaba. Makabonge uNkulunkulu ophezu konke onike izitha zakhe esandleni sakho. Abrahama wamnika okweshumi kwakho konke. Lalela. Angikho into eziningi la kuyongifaka entweni. Ngiqondela ukuthi uma usahamba uma ungaqapheli unesikhathi sokuthi uyithole usuthunjini. Baningi abakhona la ongathi umhlala naye kwenze njani nathunji. Indoda yalapha yangithumba ikuthumbelana yathi asabe siye endaweni ethile yafika ngishiye ezenzele ngayizwe sikuthiwa yilapha eKlobadini uthunjini ungayisoli uvumela ukwenze njani udingo Abraham ngenxa ukuthi usimakade uyathwalana ukuthwala uthunjini. Yabona nje okwasiya kulonyaka baningi abazobuyisela emhlaba bathunjwe bebelethi bethwe bakhona. Amen. Yikho sinalesi sihloko esithi uhambe nathi waze kwala. Ake sidlule kokubi sibheke ukuthi uNkulunkulu muhle kanjani. Awuyibhekona ngoJanuwari wathula selathakela wathuka ngoFebruwari walimaza abanye baze bahlukana nokukhona base ngathi usimakade uvaliso wathi nangomathi mhlawumbe uzoqhubeka waqhubeka wathuka waphinde wahamba kabi kubantu kade bezosindiswa wakusitha eyintweni okufazi kubulala ungenankulunkulu wakusibekela usimakade ngokuhamba nawe uze kube namhlanje kusiza. Wafika uSathane ethi lo muntu sengikhathele kuye noma ngashongo lutho uqeda abantu usimakade wakusiza. Hallelujah. Wakuthwala wathi uyezu 2025 u31 wakhona namhla lo muntu uyabuka. Uyabona nje ubehambe nathi kwaziwa namhlanje ngicela ungesabi. Thank you, Jesus. Kulesine lezi sobumnyama ekade uzungeza kuso kuyisikhathi namhlanje sokuthi ubanjwe ngesandla. Uyabona sizongena nabaningi 2026 bakhona abazalwane 2026 kunezinto eziyosala kuyinambithisi kunezinto eziyosala noma kade uzonathi zimnandi ezinye zazo nezimnandi kade zikuthokozisa nabangani bakho kodwa ngenxa ukuthi usisize kwaze kwala futhi ngikhuluma le ndaba ngoba angikhathazwa indaba ukuthi usindiswe nini. Inkinga yakho usuke wangena la namhlanje uzothwala lonke ibasha elingene la ngegama likaJesu uyobekwe emhlane kaSimakade uzowela namangakho ayophelela emhlane kaJehova uyokonke kade ukwenza ukumbi uzophela endleleni. Bakhona abazalwane hey uyatholana. Amen. Uyabona lapho ukuthi unento nje ngijwayele ukuyisho abantu bengayizwa u-Abednego noMeshaki noShadrach
abayiswanga kuleli yathafa laseDura ngoba nakho cabanga ngesikhathi sika-Abraham akuzange kwakhiwe emjondolo lahlala nje awuzange udevelophe ngisho icontract lahlala nje kanti uJehova ufungile uthi kwabanye umlilo ngizokubasa phezulu ayibasanizwa ngingasali kodwa ngenxa ukuthi uSathane wangena la ayamiswa uyodinga ukuthi mase kubusa inkosi nokugedi nesandla uzombiwa la inkosi yaseGomora yangena ufuna ukuyishisa nomoya wayo namadimoni Jesus. ubona kumbikwa nje kube sengathi ulikhona na uMishaki noShedraki noAbednego baphothwe emlilweni bengenzanga lutho ngenxa kaSimende kade bewuxofa awusisi isizathu leso isizathu esikaJehova uJehova uyabuyisela njengoba lithi iBhayibheli bonke kade bengenalutho bayabuyiselwa kulonyaka kunezinto zakhe zantshontshwa zantshontshwa ungakazalwa zantshontshwa kuyihlo kayihlo kodwa 2026 zobe sezoshaya manje kuyobuya into esingaziyo ukuthi ziqhamukaphi kunefa elasetshenzwa umkhulu wakhe warojwa ngabamhlophe bakhe igazi lakhe lelo gazi lakhe selibuyiselwa kuwe ibangekesho uDavidi athi usekhona yini endlini kaSawula engamenzela umusa namhla sizosho njalo sithi usekhona yini owahlithela into zakhe ezokwenzela uJehova umusa ngegama likaJesu uyophumelela emini ayikhuze ebusukwini nasebini kodwa uyophumelela emini uyabona na yini nawufaka into sobayo ethi nake phumelela awuthi abene esondweni engane zakuthola ziyokuyeka emini awuthi ameni haleluya ungabusakhona indaba yakhe iyaphela namhlanje siyabona bakhona bazalwane indaba yakhe ilungisiwe Jesus. lalela lo ekade ethunywe uSathane ethi uzoqeda nempilo kabani ukube wazile bekufanele akunqume ngo-4 asuse ikhanda empilweni kabantu manje wabuyeka waze washaya u-7 waphuma kwakho wazongena la manje awusanqumeki awusathakatheki awusasondeki awusenziwa lutho abathalathayo imithi iphanele phaketheni abanamabhodlela ususho ngezwi lakho uthi ngezwi lami abakutshalela ekhaya alifele khona busini ngegama likaJesu abakufake ofisi lakho uyasala khona awuthi amen Sathane unamanga Sathane uyisehluleka In the name of Jesus, in the name of haleluya usizile kwaze kwanini kulo usize kwaze kwanini sisizwa ubani kusebenza sihola ubani kusebenza uJehova sikhuphula indawo uJehova sehlisa indawo uJehova siwelisa uJehova sifake amanzi uJehova sifake emlilweni uJehova siphumele kuze namhla siphumele kuze awuthi amene sonke shout hallelujah hey Sisizwe uJehova. wasiza Ebenezeli. ngithi wasiza uJehova yazi inhlupheko isenze sano
Umhletshwa usenze salo. Indlala isenze salo. Shout hallelujah. Sengathi ngasho ngeke. Ngithi manje injabulo. Walimisa phakathi kwemisphanesheni waqapha igama lalo ngokuthi i-Ebenezeri. Isizathu ethi kuze bemanje uJehova usisizile. Ubeke ini ithi amadoda ayi uJehova ubekani amadoda usisizile. Imazi ukuthi usathana uphila nje ngenxa yethu. Uyazi udokotela wakho akutshela ukuthi une-cancer. Wazi kahle. Udla amaphilisi e-BP. Amanye usawazi. Okwenza ukuthi ungafi. Yitshele leli baba. Amphini bathi unoshukela ongawazi. Kunini oqala ushukela usalo. Kodwa namhla usiyabulala. Kodwa ngeke usafa ngoba uJehova ubeke ini. Uloma nabantu abangekho. Nikhona uJehova ubeka ini. Eliphilisa impilo baba. Bonke abezakuwe bayakhuzulwa. Bakhuzulwa yini? Akunandaba ukuthi ubani olandela impilo yakho. Lama Amon namafilisti akusilona ifilisti, amafilisti. Wena uhlaselwa umndeni owodwa. Uhlaselwa umalume wakho. Umzala wakho udadewenu umuntu wakho. Bonke omakhelwane benze njani? Bayaqoqana uma bezohlasela impilo yakho. Kodwa bahlangane nenyanga zonke. Bathi baqeda ngempilo kaBaba. Into efika ibathiye. Bafika ini la uhleli khona. Base bethi bayakubheka. Bathi besiyamthola. Sibanjelwa ilelitshe. Basande khona amapiki namafosho. Bashaye. Iminyaka kuyiqhubeka. Bashaye. Amapiki avutha umlilo. Bashaye. Bathi kwenze njani baze bafa abanye. Itshelo nalifi. Kunokuthi life liyaqhubeka. Livikela impilo yakho. Awuthi amen esondweni. Okwenza ukuthi uIsrayeli engabulawa uFaro. Sho. Yitshe. Itokwenza ukuthi uIsrayeli engabulawa uFaro yini? Amadoda. Bayilokanda nje kuphela.
wena usazophila bengakufuni. Awusuka. Ngithanda indlela iBhayibheli lakho. Hayi ngokufanwa engenamali. Wathiwa yiki. Funda phela. Angithi wena uphatha iBhayibheli kodwa ulazi. Funda 1 Corinthians 10. Qala ku-1. Awuphili nje ma. Akho nyanga yakhe ekuphilisa. Bekathatha amatshana bethwathwa awiswa isitimela. Agaye yonke lento le emnyama ethi kwenza insizwa umphetho lowo. Uma uyesaba uyitshela ukuthi kusho mina. Ngiyesaphela mina inyanga yakho. Ngizokahle kanjani? Yini khuluma? Yongenzani? Wahlula umfundisi wakhe ephethe uqolosho lophondo la. Wabhela phansi mawuthanda umvuke mawuthanda. Let's go to the 10. Qala ku-1 funda. Ningahlubuki uNkulunkulu njengalokho benza abakwa-Israyeli. Ngoba ngithandi bazalwane. Ukuba ningazi ukuthi okhokho bethu bonke babe phansi kwefu. Yeah. Bonke badabula ulwandle. Bonke baphaphithiswa kuMose efwini naselwandle. Yebo. Bonke badla kudla kunye komoya. Yebo. Bonke baphuza kunye komoya. Yebo. Ngokuba baphuza edwaleni lomoya elabalandela. Yini? Idwalelo Senjani? abalandela. Idethi ufalo yini? Alidwala yabalandela. Hey, Nesumthela logobela wakho lemkhoba. Odli inkukhu zonke ethi hey. Uyangisiza manje. Insisi yakhe mangithenje. Ngilala ke udlala ngaye. Into ekwenze kwaziwa lapha yitshe. Yini? Elisiza impilo kaBaba. Uyezwakala. Likusiza noma ungalifuni. Lelitshe likusiza noma ulithuka. Likusiza noma ulikhuluma kabi. Kodwa likusekele. Leminyaka engakho iphilile. Awuphilanga ngokwenzekala. hallelujah. Thank you, Jesus. Ikhona. Wathunga abantu. Bangaki ngizobasongele. Abanye abakhulumisi. Kuyokusiza nani wakhulumisi? Angifuni futhi akunikwa ubani wethu uzonika umuntu. Akho umuntu wethu uzonikwa abantu abakajehova. Angiphiwanga angifuni nje lokusengcolisa. Hey, akekho umuntu wakho. Bonke abakabani. Futhi lotha umfuni uzophila azakushiye. Uyofuna umshiye ebhekile. Noma ungamfakela amabhodlela kafi. Noma ungamhleba kafi. Noma ungashona emabhuti uyothola lando okuthina kafi. Sanibonani. Angisukeli njalo ukuthi emabhuti. Jesus. Ufike indoda yasemabhuti lapha. Uyabona umquko engihlala kuwo lo. Enkosi. Ngiyangizwa. Ubheke mhlawumbe umzala wakho. Nje. Jesus. Kwa noma umtshela phela uyizele. Amen. Wafika lapha. Okay. Wathi ngizela ukuthi ungavunda ngathi umfunani. Bakuthumile. Enkosi. Wathi hayi ngithele akazikhuluma liphulile. Kodwa nje kunento ngathi uyathefu uyawenza okunye. Akhuluma namafoni. Yini uzomenzani mina usekhona? Cha, mina engxaki la. Kwafika usibanibani esho ngomzala wakho. Uyamizwa? Yebo baba. Wathi angibulala. Manje lento zami ziyenqaba. Yeah. Sengibathe ngiyazama ezinye zizaphuma lapha esikolweni. Bangibiza igama lakho liyona. Sekugula mina manje ngixolele ngithi kule nafaka bekuzoxolela ubaba. Yeka lento yakho ngoba inamali.
Hallelujah. cishe ngamusha Hallelujah. sale kangaka utshela lapha emkhulu ngathi hamba wena uyodla amatongo manakini uma ufundle kumbulalo waletha uJehova la unetshe liqhuzula ayangizwa kodwa noma ungamzonda noma ungemzonda itshe liyokukhuzula noma ungamhleba noma ungamhleba itshe liyokukhuzula wena noma usukhuluma waze wavuza amathe kodwa itshe liyakhuzula wena noma uhlanganisa bonke abantu bezondeni angithi angifikanga kimi nihlangane lapha nahlangana ngempilo kabanzi 2026 abaningi basazokhuzula ngoba itshe libile itshe yini izolo yilo namhlanje yilo phakade alishintshi shout hallelujah yokuza kumafilisti aphela amazinyo akhuzulwa yitshe awuthi amen esontweni kodwa yini aphela amazinyo uyabona bonke abantu abafunana nomntwana uJesu uyaphela icathulo akuphinde ngathi akusokala bonke abantu abafunana nomntwana obani uyaphela amabhuzi kaloliwe uzohamba ngenyawo umntwana ezula kakhuzulwa okuhamba ethwele la kwehliwa khona uthwele la kwenyuka khona uthwele la kunomfuna khona uthwele la kunomlilo khona uthwele la kushisela uthwele awuthi amen uyasinceda my God bakhona basaba amen asinjani asiqele Baba, Lord Jesus. thank you, Jesus. awufunda ukuthi unomoya Hallelujah. awufunda 1 gcina ku6 funda lawa ngamazwi uMosa wakhuluma kubo bonke abakwa-Israyeli ngaphesheya kweJordani ehlane e-Arabha malungana neSufi phakathi kwePharani Yeah. neThofeli neLabani neHaseroti neDizahabi kwezinsuku eziyishumi kusuka eHorebhi ngendlela yasentabeni yaseSeyiri Yeah. ukuya eKhadeshi Barnea. funda Wathi ngomnyaka wama-40 ngenyanga ye-11 ngelokuqala lwenyanga uMose wakhuluma kubantwana bakwa-Israyeli njengakho konke uJehova amyale ngakho bakhulume kubo Lalela. esenqobile usihubo. esenqobe bani uyabona ngizoshiya nje ubufakazi Okay. ungayifihli into uJehova unqobele 2025 ukuyikhulume noma useshaweni uthi ngiyabonga Nkosi uthi wangiqobe umthakathi ngiyangizwa kodwa ngiyabonga Jehova wangiqobela udade wethu emfakela umuthi uyikhulume wedwa awuthi amen ayifihli into sikaJehova akunqobele Hallelujah. Baba, siyabonga. Thank you, Jesus. bakhona abazalwane izinto zikaJehova zinjani Hallelujah. ukhuluma indaba zabaluleka lezi zakho nazi ezakho kufanele ukuthi njena nje waqothi noJehova waye emshadweni kadadewenu wakho mbona wakhwehlela kwaze kwaphela u3 weeks kodwa uJehova ukunqobela uyasuka lapho uyobonga abakini wawubabona apha abakini usuka hayi abakithi bayasizile abakithi bayasizile manje ngibuye lapha kwaSimelane angisho wena nje uSimelane kodwa nawe uma ubuye baya kuwe eBhasonga lapho kwaSimelane bafike bathi banginika amanzi ukuthi ngihashaze ngithi ukuze kuphelele udlala ngamanzi awekho empopini kwakho ngisho amanzi awekho kwakho ugeze kanti uza la
hayi ugeze namanzi manje ufuna akasimelane uyeka wakho Hawu. ukhuluma naye ufuna akasimelane uyeka wakho akakhokhela kamasipala nawo wakhokhela kamasipala yini pho ube yisiwula kangaka Jesu. nonyaka usenzele into baba sizothandaza masithandaze ngiyacela ukuthi inkosi ivela kimi bona amandla uzosusa lapho uthulile ithaba lakho uyabona nje wathi inkosi ivela kimi ngibona amandla kabani uzoshanela bonke labothulile abakunika abantu abadlala ngawo amen funda wena funda Thank you, Jesus. Esenqobile uSihoni inkosi yamaMori owayehlala eHeshibhoni no-Ogi inkosi yaseBhashani owahlala eShtarothi ngase-Edreyi. awuhamba naye unqoba uSihoni Baba siyabonga. mayikubambelani wabeka itshe Yes. uSihoni uyafeyila uma singakhuluma ngehistory kaSihoni uSihoni akezwa muntu niyangizwa Amen. akanandaba nomuntu kodwa wanqotshwa ngoba uIsrayeli ehamba noSimakade inkosi yaseBhashani ayibhekani noSihoni abacengana futhi akekho umuntu owelala kodwa ngithanda uJehova athi weMose ufuna udlule lapha kule nkosi yaseBhashani uyitshela ukuthi amazisi wathenga nokudla noyithengela yathi inkosi anginazi mina nginazi ukuthi ngifuna anandaba nani wabuyela uMose wathi Jehova lo muntu yenqaba wathi phinda umtshela wabuyela uMose sicela ukudlula yathi inkosi yaseBhashani akudlulwa la wabuye uyabona ungabe nankinga ulizwe kahle iBhayibheli lithi khulekani lingaphezi angeke ngiyilungisele ndisizini abathile le ndaba yakho yokuthi choko sengathi udli ipapa ngetespoon uthi uyathandaza niyangizwa udla yini uyabeleselwa emthandazo Jesu. angilungisele number 1 sifundiswe ngoEliya noGehazi ngesikhathi nisokahle nibheke ngisiza wena ukuthi uthandaze kubuka ibhola ukuthi uthandaze kubuka igeneration shishani phela imovie yaphela uthi uEliya hamba utshela Ahabi uthi njengoba izulu lingekho nje akagijime adle ngoba bophela ingoba lokhu imvula izomfica athi Ahabi uyaloku umuntu uyakhuleka ngeke ukuthi yena waxosha imvula ayixoshiswa uyinjalo lalela uAhabi unalomfazi wakhe ukwesangoma uJezebeli nizokahle mhlawumbe nawe uyamthanda njengoba isangoma kodwa uzokhipha la izweni Nkosi ngicela usukane naye uJezebeli ushintshe isystem yokukhonza uJehova wathi akukhonzwa abaphansi bakhonza abaphansi waphela iy'mbuzi akusakhonza sasa umsebenzi sasa wathi uEliya
imbuzi kusasa imbuzi kusasa imbuzi kusasa hayi Hallelujah. wathi madoda senze nomoya asikukwese entabeni kaMeshi siyobheka imbuzi sibheke uNkulunkulu sifakatho uNkulunkulu ohlala ezulwini noNkulunkulu wembuzi levelo sabaqhatho inkinga nawe ubilento yiyo awukwazi ukuqhatha uNkulunkulu wakho nenkinga obhekene wena uyayilwela ulwa amaphilisi yini umsebenzi wakho qhatha uJehova wakho nenkinga Jesus. bafike eKarmeli wathi Eliya ngoba nibaningi hlahlelani nina kali imbuzi baqale bathi mayesethi akukhethe uNkulunkulu bathi awulihleleliso sibaningi kangaka yedwa ihleleliso vele amasidona yawina lo sizomqumba phansi ngoNkulunkulu wakhe futhi ukuqala ukhonza uNkulunkulu ohlala ezulwini thina napho yikho kathi khethani nina umuntu agone eNkulunkulu akakhonza umuntu osezulwini eNkulunkulu akakhonza kwasekuvunyelwana namhla zobeka itshe sezivumelwana sokuthi izinto zakhe zathathwa ziyabuyiswa siyafika eKarmeli wathi eliyabibaningi 450 450 against one yayizwa wena uhlulwa about 2 uma bangaki ufuna usizo bakuzothi bolosha ababili nje umkhala ngaphandle ugibela phezulu nje kali nyawu yesizani nyawu hayi kali leyikhalela inkinga uyesaba kodwa eliyothi abantu baningi enzani lokho endibenza nangempela baqala bahlahlela bakha i-altare balifice lakhiwe uvunyelwene ngokuthi ayikho into ezoshisa lo mnikelo kuyezwakala akekho ozoshisa ngomentshisi uJehova sezulwini ozoletha umlilo kuyezwakala athi amasidoni ya wathi Eliya memezeni bani siphendule Jesu. Bala lapha bani siphendule wathi Eliya ngathakezwe ungenzeka usetoilet lomoya unkosikazi omncane ngisho uNkulunkulu wena nimthanda phethe iBhayibheli nakho ukuthanda Nkosi uthanda lohlala ezulwini bani siphendule abaphendula safika isikhathi uthi Eliya sisikeni manje njobona bekugcaba nje ungazi ukuthi kwaqala kanjani bayihlaba nomkhonto bayisika igazi labhezu bani siphendule siyalimala ubhala kaphendula bayisika lajikilanga sewushawa 2 wathi Eliya sengilimele manje ngophe kakhulu sendinga iklinikhi
kodwa nezulu elinye liqala libuke mina sengilungisa i-altar. Ungakhele ezintweni zabantu ongazuthi zakhiwa kanjani. Uyabona nje cishe uphuphe nje. Wafika abantu bakhelweni. Nawo wafika ohlala khona. Wasuka lethu uJehova ayikunikela. Noma ungathula umuntu ungizwile. So bathi uyathandaza. Wawungala usenda lo nkulunkulu owakhe kodwa ngoba wahlala waphuma entweni yabantu ongayazi ukuthi iqhunyoba usumlotho wedimoni. Dimoni liyazi ukuthi awuzothandaza ufuna isiko esibrown imaketi yengane wona ugcina wozosekushisa umzalwane wesheshwa yini ufanele umzalwane athandaze kodwa usheshwa yini ulele kade uthandaze ufunde iBhayibheli uyalala wobuka kahle ukuthi usuwakhelile noma thula ngisho uthi wakhe unephuphe nje elinye ekisuke kumavundu nenyoka. Mina nenyoka singahlangana nayo. Usho umfundisi ofaka ibuko leli. Yena kumulilo. Mina nenyoka sihlangana nayo. Mina ngikhoza uJesu ophila. Owethisa umlilo ezulwini. Ashisa amadimoni. Uzoshisa impilo yakho namhlanje. Unyaka siyabuza oshintsha. Isizathu ngelela. Ngoba sikhoza uNkulunkulu wasezulwini. Esibeka itshe kuye. Sambe sikhululeke. Mandele. Ulala muvumile. Yithi bawo seniyalala. Usibakade beka itshe. Kukhanye kuzebuse. Awuthi amene sokweni. Amandaba nokuhamba phezulu. Amandaba nokushaya iwindini. Ngoba vele lele. Ngiyakutshela into eyodwa nje. Yithi suka Sathane kulele. Ungamphazamisi. Shout hallelujah. Ungabothuswa yinto endlini yakho. Ungathuswa uSathane endlini yakho. Yikwakho la. Ungathiswa idimoni. Likhona kodwa na. 2026. Akuse wena wakho. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Siya ku 2026. uSathane akafunge nawe. Athi kodwa lo muntu angemehluko. Kwenzekeni. Bakhona basi. Kade ayikiki. Uvelo wamuva ixathi. Ngoba khona nakubiza ukuthi kuzobeni. Usuke kuvile ngokuthandaza. Wenyukele ekhuthaleni ekuthandaza. Bese kuyenza. Awufunda uDokotela Mama Busaselo ku4. Funda verse 3, 4, 5, 6. Wathi ngomnyaka wama40 ngenyanga ye11 ngolokuqala lwenyanga uMose wakhuluma kubantwana bakwa-Israyeli njengakho konke uJehova amyele ngakho bakhulume kubo. Esenqobile uSihoni inkosi yama-Amori owahlala eHeshboni no-Ogi inkosi yaseBhashani owahlala e-Ashtarothi ngase Edireyi. Verse 5. Ngaphesheya kweJordani ezweni lakwaMowabi uMose waqala ukuchasisela lo mthetho ngokuthi uJehova uNkulunkulu wethu wakhuluma kithi eHorebi. Wathi sekuyisikhathi eside nihlale kule ntaba. Phendukani nihambe. Lale alingakufice idimoni.
lokuhleli ushayizana polisi limcelela inamba yakhe ngithandaze ngotshwala one sikhona anene ufuna umfundisi wena uhlele endaweni yami nosathane usefike ukulalela ukuthi ukhonqa kanjani kanti ngisho usathane uyakwazi ukuthi ukhonqa kanjani musuka afuna yini Move kwesinye isikhathi. Isikhathi eside nje. So wakhiwa idemon 5 years. Hayi. Wakhiwa umkhulu wakhe. Wakhiwa uyise. Sokhiwa indodana. Sokhiwa umzukulu. Selokukha. Izwi lakho selaziwa nasesogweni. Awufunde 15. Funda 15 lapho Deuteronomy. Ngase ngithatha inhloko zezizwe zenu amadoda ahlakaniphileyo. Amadoda anjani? Aziwayo. Kudingeka amadoda anjani enkosini? Nanjani? Umaziwe ezweni. Yaziwa phambi kaJehova. Ungabi indoda nje. Yebo baba. Ungabi indoda nje yaziwe ezweni. Umuntu osefile uqhubano. Hayi, uzoba nje. Yaziwa isihogo. Uthi mawuthimula la. Ubaba la ekhaya sekuyaziwa ukuthi kwenzakala. Lokuhlala phezulu kwazi ukuthi khona into eyenzakalayo. Nikhona? Indoda eyaziwayo neyisitha sikaSathane. Ungabi umama nje owaziwa ngeindaba. Uma kukhona lapho uxatshene khona bathi umama usimelane ngekho. Hayi baba. Kufanele kube uye lo dalile. Uma kunesiphithiphithi lapho kuyangena inkonzo esekumixo, hayi ukhona. Ungaziwa ngaleyo ndlela. Yaziwa ukuthi uyisitha sikaSathane. Niyangizwa? Uyisitha sikabani? Funda. Ngase ngithatha inhloko zezizwe zenu amadoda ahlakaniphileyo naziwayo. Yebo. Ngawenza aba izinhloko phezulweni. Induna zeyinkulungwane neinduna zamakhulu nezinduna zama-50 nezinduna zamashumi neziphathimandla ezizweni zenu. Yebo. Ngabayala abahluleli benu ngaleso sikhathi ngathi zwanini okuphakathi kwabafowenu. Nahlulele ngokulungileyo. Zwanini. Uyabona la singadlulela nalo. Mina niphethe amakomiti. Yeah. Lapha emasontweni. Niyangizwa? Yeah. Nikhetha abantu ngobefaka izibuko. Bezindwele bezindlela la. Noma ngezani baba umama umsana. Hayi, kulungile. Sizoyikhuluma ngale. Ubulala umsebenzi kaJehova. Uma ukhethela umsebenzi kaJehova, hlulela njengokusho kwezwi. Niyangizwa? Hlulela njengokusho kwakho. Nalento yenza lapha enganeni zakho. Uthanda lokumfana ngoba nakho untshontsha kakhulu ukuntshontshelwa nama-bribe. Unengane oyithandayo khona esinye ungayifuni. Ezakho kodwa. Uhlulela kanjani?
Fina kulonyaka. Unyaka olandelayo bathande. Bayale ngokufanayo. Ungabikho ogqilazwa ngezitsha. Umfana intombazana wonke uyakorobha. Wonke washa izitsha. Wonke wenza okufanele kwenziwe. Yebo kunjalo. Fundo 18 wena fundo 18 lapha. No 19 no 20. Ngani ala ngaleso sikhathi konke beniya kukwenza.